Romans chapter 5, ungiqalele from verse 8. Romans chapter 5, verse 8. Uma kukhona ophethe iBhayibheli elikhulumayo eduze kwakho umncinze nje. Umthetho hayi akalifake ku mute iBhayibheli lakhe. Ngoba sivula amaBhayibheli manje kodwa ngiyezwa khona amaBhayibheli akhulumayo. Lawo amaBhayibheli asiwafake ku mute. Silalele uSithembi. Hallelujah. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. uNkulunkulu uyasibonakalisa ukusithanda kwakhe ukuthi siseyizoni uKristu uJesu wasifela. Bazalwane ngiyacela ukuphinde nginikhumbuze ukuthi uNkulunkulu akasithandi njengoba sesikholwa nje, kodwa wasithanda singakokholwa, wasithanda siseyizoni. Nikhona bazalwane? Yingakho uKristu asifela, wafela izoni. Hallelujah. Noma ngabe wena uphile uJesu esafa, kodwa wayefela ngisho isikhathi sakho ungakholwa, lokho kuba kwakho yisoni wakufela ngokusithanda kwakhe uNkulunkulu. Bazalwane emhlabeni akekho umuntu osithanda njengoNkulunkulu. Sengisho engeve ethanda amakholwa nje, ethanda abantu bakhe abadalayo emhlabeni. Yingakho kungafuneki ukuthi ubukele abanye abantu phansi, ngoba ubukela phansi umfanekiso kaNkulunkulu. Nabantu abadalwe uNkulunkulu wabathanda, noma bengakholwa kodwa siyabathanda. Noma bengakomamukela uJesu abe inkosi nomsindisi, kodwa siyabathanda ngoba nathi khona abasithandayo singakokholwa. Nathi siyabathanda bengakokholwa. Ugogo uMbambo njalo mangixoxa naye uyayasho ukuthi sanikhulekela nina. Hallelujah. Sanikhulekela because ibona abantu ekade bethandazela amadeski aseklasini emanyuswa, bethandazela ukuthi lamadeski akube khona abantu. Namhlanje singaka asikwazi ukwenza lutho emanyuswa. Nikhona abazalwane? Ayikhona into asingeke sihambe sithi siyokhonza emanyuswa, iphasika lethu liye emanyuswa ngoba imanyuswa yonke seyincane kakhulu kunathi. Kodwa thina sisuke emanyuswa. Hallelujah. La ekwathandazwa khona balamba abantu bangahla ngenxa nje yethu ukuthi samukele uKristu Jesu, sivume ukuthi uKristu uyinkosi. So lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasithanda waze wenza sure ukuthi uJesu uze emhlabeni uzofa ngenxa yethu. So safela. Ngeke ngasho na last week ukuthi uma siye emagroundini siye ephasikeni ungakhohlwa ukuthi safela. Safelwa siseyizoni. Thiwani Sithembile? Ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe. Lithi iBhayibheli ngakho ke sesilungisisiwe ngegazi lakhe. Ngiyayithanda bazalwane iBhayibheli. iBhayibheli lithi sesilungisisiwe ngokukholwa mawunyuka ngenhla. La ngezansi kuthiwa sesilungisisiwe ngegazi lakhe. Sinjengeyingane ezingcolile. Nikhona abazalwane? Ezathathwa zafakwa egazini likaKristu. Mayikhishwa zakhishwa seziclean. Noma ngabe yini ofuna ukusinameka ngayo ayisahlali bazalwane, ngoba sahlanzwa ngegazi lakhe. Hallelujah. Asibuyele emuva, sakwazi ukubuyela emuva. Samamukela uKristu kwaba kanye, sahlanza impilo yethu yonke. Amandla egazi likaKristu Jesu makhulu kakhulu. Yingakho kubalekile ukuthi noma ngabe umuntu uphazamile endleleni, wawe endleleni, mayeseyibuyisela kuKristu, ngicela mntaka baba umamukele ngokupheleleyo. Ngoba into eyenza umsebenzi kumuntu igazi likaKristu.
Asingakuzwa sewungabazi igazi likaKristu sewuthi singadlala lezi ingane ziwa manje ivuke manje ziwa manje ivuke. Themba igazi likaKristu. Wena ungayithembi wena ngoba uyahleba, kodwa themba igazi likaKristu. Okuyilona elenza umsebenzi empilweni yomuntu. Kuthiwani sithembe? Siyakusindiswa ngaye olakeni. Lithi iBhayibheli siza kusindiswa ngaye lo Jesu olakeni. Awu haleluya. iBhayibheli libeka caca ukuthi thina sisindisiwe ngesikhathi samukela uKristu Jesu eba inkosi nomsindisi weimpilo zethu sasindiswa. And lithi iBhayibheli siyasindiswa futhi usuku nosuku ngoba impilweni yethu yokukholwa sisempini bazalwane. Nikhona bazalwane, isitha ngaso sonke isikhathi sihlezi sifuna ukusibuyisela kuso, kodwa ngoKristu Jesu siyasindiswa futhi usuku nosuku. Siyayikhumbuza usuku nosuku ukuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngaye lo Jesu futhi siyakusindiswa olakeni ngoba lithi iBhayibheli liyeza usuku oluvuthayo. Haleluya. Lapho bonke abenzi bobubi abayolahlwa khona, kodwa lithi iBhayibheli thina ngalolo suku siza kusindiswa. Ngamanye amazwi angeke size sifakwe esihogweni. Yinye kuphela thina into esayenzayo ukwamukela uKristu Jesu. Niyabona amandla kaJesu? Amandla kaJesu makhulu kakhulu. Oh yes, makhulu kakhulu amandla kaJesu. Hayi, amandla kaJesu makhulu kakhulu bazalwane. Amandla kaJesu thina singena ngaye. Ngiyakhumbula ngomunye unyaka, I think unyaka engashada ngawo, uma nje sisanda kuhlanganiswa nonkosikazi sathola isimemo somunye umuntu oyemkhulu kakhulu ezweni lase South Africa. Masithola lesi simemo sahamba saya khona kwakwelinye lamahhotela la eThekwini egubha usuku lakhe lokuzalwa. Ngisho lokuqala ngoba kukhona ezinye sake saya kuzona. Uma ngithatha unkosikazi siya and itafula sibekwe kulona sibekwe etafuleni elilapha phambili kwangempela futhi. Mangase ngikubalela abantu ababekhona nabantu ababephethe uhlelo, uyabona ukuthi yayikwakuyinto eyayiphezulu ngempela. Kodwa into emnandi ngangilibele ngigcona unkosikazi ngihamba naye ngithi hey, fanele ngabe ngiyakukhipha manje, kodwa imali yami isayivekile ukukhipha, ngikukhiphe ngakufake endaweni eziphezulu kakhulu. Haleluya. Mina ngingene ngegazi kodwa yena ungene ngami. Nikhona bazalwane? Kukhona izinto nezindawo esingena kuzo ngegazi likaKristu Jesu. Haleluya. Kukhona abantu bethu basemndenini yethu bayibona bephila kahle, abakholwa baphila kahle, abanye basebenza kangcono kunawe, abanye banemali kangcono kunawe, kodwa bazi ukuthi lokho abayikho nabanganakho kungenxa yakho. Ngoba uthando likaKristu lithi iBhayibheli luthi, haleluya, uthando likaKristu lutheliwe enhlizweni zethu. Njengoba lutheliwe enhlizweni zethu luze likrapakele right ithintwe yimi. Sorry ngiyabonga fikile. Lutheliwe enhlizweni zethu. Njengoba lutheliwe enhlizweni zethu luze likrapakele nakubantu abasurroundile. Sanibonani bazalwane? Ingakho mawukholwa usindisiwe noma kwesinye isikhathi izinto zakho ungabona ngathi ayihambi, zihamba kahle mntaka baba. Zihamba kahle, ungasabi, ungasuki, ungabisasuka, ihamba kahle. Okunye ongabona ngawo ukuthi ihamba kahle, bheka impumelelo yabantu abakusurroundile, whether bayakholwa or abakholwa, uwena obalwelayo izimpi zabo. Ngesikhathi ubathandazela uthi ngegama likaJesu umndeni wami usukufaka bona, usukubala bona. Usanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli ngesikhathi uJesu ehambile eyemzini kaPetru, lithi wafika umkhwekazi kaPetru ephethe umkhuhlane. uJesu wayala umkhuhlane wahamba. Angimazi umkhwekazi kaPetru ukuthi wayekholwa yini noma wayengakholwa, kodwa simbone benefita ngenxa kaPetru. Manje abazalwane bayingabaza lento abayitholayo. Awu haleluya. Ngake ngasho ngelinye ilanga ngathi angimazi umuntu owabhala leli iculo elithi ngayithola lento engayithola ehlane.
angimazi kodwa ngiyaye ngiyicabange lento. Haleluya, ngiyazi likhulume kakhulu leli culo salijaja salihlakaza, kodwa ngiyaye ngicabanga ukuthi mhlawumbe lo muntu wayesehlane yena. Wayithola lento, wayithola yena esebunzimeni, esehlane. Awusanibonani bazalwane? Ingakho masihambe empilweni yethu yokukholwa, azini bazalwane ukuthi uKristu uJesu uyi-full package. Wamukela uKristu uJesu, wamukele zonke izinto eziright ngempilo yakho. Kodwa okukhulu kakhulu ukuthola ukuphila okuphakathi. Thiwani Sithembile? Ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe siseyizitha. Lithi iBhayibheli njengoba sasixabene noNkulunkulu, thina sizalwe sixabene noNkulunkulu ngenxa kaAdam. Lithi ke sathola ukubuyisana noNkulunkulu. Sathola ukubuyisana noNkulunkulu. Sabuyisaniswa ngenxa kaKristu uJesu indodana yakhe. Lithi lo sasiseyizitha. Wake waxabana nomuntu? Xabana nomuntu kanti khona umuntu oyi common friend yenu. Haleluya. Nithi nisaxabene ningakhulumisani, kusuke lo common friend yenu adala ukuthula nomunye ngala, ahamba yodala ukuthula nomunye ngala. Nina nigcine nixabene, kodwa lo common friend usenenze naba ngisho ningakohlangani nangokubonana, nithi nihlangana nibonana omunye usuke senesimanga. Awusanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli uJakobe wathatha zonke izinto zakhe wayiwelisela ngaphesheya, zafika kuqala zona kumfowabo, yena engakofiki. The very same brother wakhe owayethe uzombulala nokumbulala, kodwa lithi iBhayibheli ngesikhathi sebehlangana uyena umfowabo weza kuye gijima. Sanibonani bazalwane? Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo, haleluya, usilethela uJesu. uJesu wasakhela ukubuyisana noNkulunkulu. Sihleli lana namhlanje sixabene noNkulunkulu. Awusanibonani bazalwane? Sihleli lana namhlanje sixabene noNkulunkulu ngoba kwabakhona icommon friend yethu noNkulunkulu, le esayamukelayo uKristu Jesu. Yasenzela uxolo kithi, yasenzela uxolo kuNkulunkulu. Haleluya. Masuka siyogubha iPhasika, suka siyogubha umuntu owasakhela uxolo. Ngeke babone enkantolo umuntu esewina icala, ifamily yakhe isikhona la, sekumenyezela ukuthi not guilty. Hayi ngeke ngimbone ukuthi uyayibuka nje ifamily yakhe, kodwa umuntu agijimela kuyena kakhulu ummeli wakhe. Ngoba usuka azikahle kamhlobo leli icala bengekazaluwine ngaphandle kwalommeli wakhe. Uthe yakwifamily yakhe usuke seqalile bazalwane sinommeli kuKristu Jesu. Awusanibonani bazalwane? Okuyena osimele, okuyena osimelayo. Ingakho kubalekile ukumthanda kwethu akukhombisa ukuthi uJesu siyamkweleta kahle. uJesu siyamkweleta bazalwane. Mangase kuthiwa uyazi ukuthi uJesu uyamkweleta, awusoze walova makuthiwa kuyokhonza uJesu, ngoba uyamkweleta uJesu. Awumthinti makhelwane, siyamkweleta manje, siyamkweleta. Ukweleta umuntu owawuxabene noNkulunkulu. Umuntu omkweleta umuntu owathe uxabene noNkulunkulu. Umnini wazo zonke izinto ezikhona, umuntu owasidalayo wasakhela ukubuyisana, wasakhela reconciliation. Nikhona abazalwane la eSouth Africa, abantu ababelida iTRC bathola ama-awards amakhulu kakhulu because babelida uhlelo lokubuyisana kwabantu ababengazwana, abamnyama ngala, amabhunu ngala, kodwa benza uhlelo lokubuyisana. Labo bantu emlandweni waseSouth Africa abantu abakhulu kakhulu, even emhlabeni wonke jikelele bathola amawonga ukuthi basinikeze ukuthula. Hayi nangu uKristu Jesu owakwenza ukuthi la uhamba khona awunacala mntaka baba. Oh yes, awunacala. Ngiyazi ekseni kade ngixabana ekhaya banga ukuthi uba uzogeza kuqala, uba uqeda amanzi ashisayo, uba nokuthi nokuthi, kodwa khona kunjalo awunacala. Uyithatha kancane wena indaba kaKristu, ngithi awunacala. Thiwani Sithembile?
ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo sesitholile ukubuyisana. Kepha akusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga futhi ngoNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu, esesemokulisiwe ngaye ukubuyisana. Sizibonga ngoNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu okungaye sathola ukubuyisana. Bazalwane siyamkweleta uJesu. Cela unixoxele enye indaba. Sengayixoxa kakhulu le ndaba kodwa ngizonixoxela nani. Ngelinye ilanga ngilungiselela ukuya efolweni. I think 11 years ago. Ngilungiselela ukuya efolweni ngine leaders workshop. I remember ukuthi umfundisi ucela abantu ababezokhuluma ngalolo suku. Uma ngihleli ngedwa endlini. Uma ngihleli ngizophuma. Ngithi mangithi la iwindi lele ngikhuluma ngalo liphansi. Mangithi ngibona inyoka ngaphandle kwewindi. Sanibonani bazalwane? And iwindi livulile. Ngihlele endlini ngingedwa. Inkinga yami ukuthi le nyoka ingaphandle. Kodwa futhi iwindi livuliwe iseduze nokungena ngaphakathi. Ngine problem ke bazalwane ukuthi yini into ekufanele ngiyenze ngoba le nyoka afana ifile. Hallelujah. Uma ngingavala iwindi izobaleka. Nikhona abazalwane? Kanti ngiyifuna injani? Ngiyacabanga ngiyabheka akukho umuntu ngisho odlule emgwaqweni. Kuthulekile yazi ukuthi khona izikhathi ezive ithuleke la udinga khona umuntu. Ngoba ngifuna umuntu engizothi ngingaphakathi yena abe ngaphandle. Awusanibonani bazalwane? Ngithi mangiphuma ngoba ngiyayibona irelaxile isoshabeni mntaka baba. Iphumule. Ngazi ukuthi ithola ifresh air. Ngoba ngaphansi kwayo kukhona idrain. Ngiyayibona mhlawumbe iqhamuka ngakhona nje ithi ayike iphumule nje ithola ifresh air. Kuthulekile. Mangithi ngiyabheka akukho umuntu ngisho yedwa umuntu okhona. Aqhamuka umuntu ngisho yedwa. Angifuni ukuyithusa futhi angifuni ingene ngaphakathi. Ngifuna injani? Ngithe ngisaxakeke nginjalo. Kwaqhamuka insizwa, lensizwa ngiyayazi. Ima lapha emgwaqweni kuHagginsini. Isuka icela khona imali. Mayengacela imali isuka idayisa ngabe okotapheya ngabe omango. Iyaziwa nje lapha insizwa nje yaziwa kakhulu. Awu ngiyibone lensizwa ihamba nengane yayo igoqoshile. Iyadlula ngithi hawu ngiyaqala ukuyibona lensizwa la. Ngoba uNkulunkulu uyakulethela abantu. Sanibonani bazalwane? Ngitshele lento eyibosala ize ngithi bheka la. Hayibo ngifuna sibulale lo. Ithi naye okay. Enza njena ke. Hamba uyongena ngasendlini uvale iwindi. Mina uthi hamba uvale iwindi. Nizobaleka ukuthi hamba uvale iwindi. Ngihambe ngivale iwindi. Ngesikhathi ngivale iwindi ivele ngempela ibaleka ingene nje endaweni engangayibonanga nje. Engekho nale ndawo iumvevanyana nje. Hayi uDikoni, iumveve nje. Ivele ingene khona. Kanti uyibonile ingena khona. Mangibuya athi hayi ingene la. Mesethi kumina hamba ulanda ikhothen eluqi. Siyayibulala manje. Phethe induku nami ngiphethe induku. Mina athi landa ikhothen. Nangempela ngilanda ikhothen ngeluqi. Mengilanda ikhothen ngavela idlokodle le ndawo. Hey, angiqala ukubona inyoka kanti nje ngabona ngento iphuma indizi iqonda kuyena. Ithe mayihlala phansi, wayithe shayi. Wayishaya nje kabili kathathu yafa. Hey ngayiqhawula nto athe ngiyabona. Hey le ndoda lesahlukana naye. Webazalwane le ndoda ngiyidlula njalo emgwaqweni. Sekuphele 11 years. Meke yangibona. Ivele ethe unjani? Iphi le yanyoka le? Sekufanele ngikhiphe imali ngimnikeze. Awusanibonani bazalwane? Njalo meke yangibona. Meke yangibona nje le yanyoka 11 years ago. Ngisayinikeza imali mangibona ngoba iyangisiza ngiyayikweleta. Bazalwane uKristu Jesu siyamkweleta. Siphume la izolo nonkosikazi kwiprayer saqonda ePavilion njengenhlala yenza. Masibuya sizoma nje roboti nani le ndoda. Iyaziwa ke ngiyayibona ikhuluma namandiya laphana ngiyabona bayikhipha imali u20 bayinika nabe livula irobot ngathi ngabe ngidlula ngoba ukube ngimile beyizongikhumbuza le yanyoka.
mase ngiyakhokha. Inkinga yakho wena udla isidlo every month. Lesi sidlo lesi lithi iBhayibheli ukuze ningikhumbule. Ngoba le ndoda le ingikhumbuza inyoka yenzela ukuthi ngikhumbule. Kodwa wena ukhunjuza uKristu njalo, kodwa futhi awunandaba nanaye. Kwesinye isikhathi ulova wazi kahle ngamhlophe ukuthi sizodla isidlo ukuze athi asidliwe ukuze ningikhumbule. uKristu siyamkweleta. Siyamkweleta. Eyangikhohlwa ngomunye unyaka ngiphuma kwi-ATM. Ngiphuma kwi-ATM kade ngikhipha imanje yayiningi kakhulu futhi yayiningi nje kakhulu. Ngidlalile ke la ngibeke la isithi nje. Yabo lento ukuthi ubuye musuyibeka imali yayisindlalela. Kanti ngizofika erobotini. Ngifice lensiza. Hayi yona mawuke walandula futhi ayinankinga ekuhluphi. Iyazi hayi sobonani ibihleka futhi isobonani. Mangithi nansi ngibone late ukuthi nansi nayi nemali igcwele la futhi imali enkulu ngempela. Hallelujah. uJesu siyamkweleta bazalwane. Awungiyele kwaba seFefesu chapter 2. Umsebenzi uJesu awenzayo eyimpilo iqiniso lemsula bazalwane, angazi ngabe sihuzu kaphi. Ngaye nganitshela ngelinye ilanga ukuthi lezi ngane ezibulala abantu ezihlupha kakhulu ngapha. Ngayezwa kuthiwa upresident kade ngqwatsha upresident wazo ngonyaka odlule. Uma ku social media ngibuka iprogram yomngcwabo, and then I realized ukuthi high school afunda kuyona ile engafunda kuyona. Nikhona abazalwane? Hayi aningizwa ni. I-high school afunda kuyona yile nami engafunda kuyona. Well, mncane kakhulu yena kunami. Kodwa i-high school afunda kuyona yile engafunda kuyona. Okusho ukuthi kuyenzeka abantu bafunde endaweni eyodwa, omunye angamtholi uKristu, omunye athola uKristu, omunye angabi right, omunye abe right. Umehluko ukuthi umtholile yini uKristu, uhlangene yini naye. Fundele sithembile uverse 5 wakhona, chapter 2 verse 5. Sesifile ngeziphambeko, wenza siphile kanye noKristu. Lithi iBhayibheli sesifile ngeziphambeko. Ngamamazwi ngezono zethu asesifile. Because lithi iBhayibheli odlayo kulomuntu uyakufa nokufa. Ngamamazwi thina sithi sizalwa sifile. Somkhandi masizalwa nje sizalwa sifile. Uzalwa nje kusuke kuzalwa into efile ngokukamoya. Yingakho ngokuhamba kwesikhathi ekukhuleni kwakho mawamukela uKristu uJesu eba inkosi nomsindisi, lithi iBhayibheli ke uzalwa kabusha. Mase lithi sizalwa uNkulunkulu ke manje ngomoya. Nikhona abazalwane? Lithi ke sesifile, awuphinde futhi sithembile. Sesifile ngeziphambeko, wenza siphile kanye noKristu. Wasenza uNkulunkulu siphile kanye noKristu. Ngamamazwi uma uJesu efa evuka, uvuka nathi mntakababa. Ma uJesu evuka uvuka nathi. Njengoba ephila nje uphila nathi. La akhona unathi. Ma esuka ethi hlalani kimi nami kini, hayi bazalwane, usuke engadlali. Usuka ngempela ufuna sihlale kuye naye futhi ahlale. La akhona ngishilo na last week. La akhona uKristu Jesu nathi sikhona. Ma ukhuluma nami ukhuluma nomuntu one dual membership. One dual citizenship. Eyala emhlabeni neyangale mntakababa. Oh yes, eyala emhlabeni neyangale. Ngalena sikhona. Sikhona sikuKristu, siphakathi kuye. Ngalena sikhona, ngala ukhona naye ukithi. Ngale sikuye, ngala ukithi. Manje la ukhona ungasabi. Hallelujah. Ingakho ethi uDavid noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa athi wena unami. Awusanibonani baza ngoba la ngapha unathi kodwa ngale sinaye. Ingakho ethi kwiselelesi akasho ukuthi ngizoba nawe eparadise. No. Ngoba ngalena akhali isilelesi ngale indawo yakho uKristu. Uthi uzoba nami eparadise. Njalo makusephasikeni bayayiphambanisa lento abantu. uJesu akasho ukuthi ngizoba nawe. Uthi uzoba nami eparadise. Ngoba ngale ikwaJesu ngale umuntu oshaya u5 uJesu. Ithina kufanele siyincengele ngokuba naye.
uhamba nomuntu oyisikhulu ohlonishwayo efika endaweni ufike sekuvalwa amagate sekuthiwa hayi ukugcwele ngaphakathi anikwazi ukungena kodwa meke kwafika yena kuthiwa hawu avela athi ngihamba nalapha kade umile la egatini uvalelwe avela athi ngihamba nalapha usuku usungena usukokomali usubuka kabi laba ekade bekuvalela hayi nathi bazalwane sinjalo kuKristu sinjalo bazalwane singena la ekuthiwa kungenwa khona siphume la ekuthiwa kuphunywa khona mawubheka lapha kumaRoma chapter 5 ngaseqaleni lithi iBhayibheli sine access lithi sinokungena ngaye ukuthi nje into ebhlungu ukuthi mawusebenza utshela umuntu ongasebenzi lento ubone ngathi udlala ngayo no bazalwane uyakwazi ukuhamba ungene enkampanini ngisho ngathiwa uyibuzisa into engekho khona ungene uxoxe namasekhu nyaphila kodwa ni right kanti wena ubambizwe elithi la amathonya uleni enwabeka khona leyo ndawo senidlile uyakwazi ukuyodla umzila ungasafonanga uzoyiyela wena ngqo mawufika khona uthandaza babe egameni likaje ngifuna ukusebenza la uphuma uhambe you will be shocked ukuthi nomzala wakho wahlukana naye 10 years ago usebenza khona nawe bewungazi uyokuthinda ngelanga ngathi kuyaqashwa vele uqashwa kuphi athi la uthi la ngayengafika khona ayanikho namhlanje funda Sithembi kungomusa nisindisiwe lithi iBhayibheli nalokusindiswa kwethu kumusa bazalwane kumusa ngempela abantu abangasindisiwe asibabukeli phansi okwethu bafisela ukuthi nabo bayithole lento esayithola awu haleluya siyabafisela ukuthi bayithole lento abayithola ngiyanazi nandlala kakhulu amabhanoyi abekho abantu abafiselana izinto ezinhle njengabantu bamabhanoyi umuzwe sethi sengijoyinile nawe uzojoyina kumina mawujoyina kumina mina uzokhuphula mina wena nawe khona uzojoyina kuwena uzokhuphula ave benomusa lawo bantu batshela wonke umuntu angaze akuthengele ngisho ukuthengela lento ethengwayo ngoba esuke ufuna ukuthi akhuphuke nalo Jesu esamthola usinikeza into engathi ungafakaza ngaye utshela abantu ngaye ukuthi woza nawe nami ngamthola awu haleluya woza nawe mthola nami ngamamukela uKristu Jesu aba inkosi nomsindisi yashintsha impilo yami bengathi singafakaza ngaye elithi iBhayibheli njengomlilo ovalelwe emathanjeni ethu engathi ungangathula ngaye abantu abangakholwa basithandisisi kahle ngoba ukuthi kudlalwa nje ukuthi kubukela ibhola sibe sifaka uJesu phakathi siyamshutheka nje uJesu siyamshutheka nje uJesu sibasukela bengakholwa sibabizeke ezinceko naye azayibona ngempela umuzwa ukuthi nasekhaya bayakhonza njalo nasekhaya kuyakholwa awuma uyakho ave thandaza uma ngoba ngisuke ngaqala ngabiza yena ngenceko ngoba lento siyayifaka siyayishutheka awu haleluya thiwani Sithembi wasivusa kanye naye wasivusa kanye naye ngengasho earlier on ngathi ngesikhathi evuka uJesu nathi sasikhona sasikuye ngesikhathi efa haleluya sasikhona ephethe izono zethu ephethe ububi bethu mevuka wavuka nathi sasikhona ingakho masisuke sibhabhadisa abantu lithi iBhayibheli sibabhabhadisela kukho ukufa kwakhe umbhabhadisi wona ohlanganisa nokufa kwakhe once wangena embhabhadisa usuphakathi you are within my brother haleluya usuphakathi you have entered thiwani wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu lithi iBhayibheli hayi wasihlalisa haleluya mamdladla ulana nje ungibhekile hayi ukuKristu futhi uhleli kanye nawe usanibonani bazali lithi iBhayibheli savuka kanye nawe wavuka nathi wayesehlalisa kanye awu haleluya ingakho sithi masikhuleka noma sidumisa khona isikhathi la ukuze khona no angisekho emhlabeni manje no ngiphakathi uzwa ngani uzwa ngoba vele uphakathi ingakho iBhayibheli basayili ayilimnandi iBhayibheli ngoba iBhayibheli kususa la mawuzocabanga wena ngengqondo ukuthi yenzakala kanjani ngoba ngihleli la uyincinzi hayi uzosala wena thina sila singani lithi kuze kuthi ezikhathini ezizayo
abonakalise ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithina kuKristu Jesu. lithi iBhayibheli ukuze ezikhathini ezizayo abonakalise ingcebo enkulu bazalwane mukhulu umusa kaJesu inkulu ingcebo yomusa wakhe akuthina sonke sesika experience ingcebo yomusa angisho imali ngisho ingcebo yomusa wakhe mhla kwathi u experience umusa wakhe mntaka baba uyomkhonza uNkulunkulu engathi awuphilile kuthi ulesine sikuficula kuthi uyiprayer sikuficula kuthi iBible study sikuficula indaba ingoba experience umusa wakho uyazi mangase ngihlale phansi ngizohlala kanjani phansi ngimkweleta lo muntu ngizohlala kanjani phansi athi umhlabelela kusavumi mangithule athi akusavumi mangithule ngoba usuwazi singakwazi ukukhonza sigcwala njengoba sigcwele la kodwa uma ilevel yomusa kaNkulunkulu yethu singayi experience kanga ngokufana forget makuthiwa kuyanikela ongakoyi experience ingcebo yomusa akanendaba uthi ziyaphi lezi imali zethu no unenkinga wena awukakoyi experience ingcebo yomusa kuthiwa ifaith athi yona le izokwenzana inkinga yakho yinye awukakoyi experience ingcebo yomusa kaNkulunkulu kuthiwa okweshumi athi yinyona leyo inkinga iyodwa kukhona abantu athi engenalutho ezophuma la engazi nokuthi uzogibela ngani kodwa yiso kaNkulunkulu kuNkulunkulu ngoba use experience ingcebo yomusa kaNkulunkulu ukuthi ngicebile kakhulu mawungakimi wena Nkosi thiwani sithembile Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. uyaphinda futhi le ndaba ngomusa sisindisiwe haleluya uthiwani Nalokhu akuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu. nako lokusindiswa okumusa akuveli kithi akuveli ngisho kubantu abashumayezayo akuveli ngisho kubantu ababiza altar call umusa nje kaKristu haleluya isiphi igift uNkulunkulu asiphe yona wathi mi thatha khona abantu akuthi biza altar call kuthiwe mi thatha umuntu athi hayi ngeke aqalaza abanye hlukana nabanye bheka nendaba yakho noKristu ukuphi noKristu thiwa Akuveli ngemisebenzi ukuze kungabikho ozibongayo. Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu. Sidalelwe imisebenzi emihle. singumsebenzi wakhe uKristu Jesu ingakho kulezi insuku ngithi asibheke nje umsebenzi kaKristu ngeimpilo zethu haleluya sibheka nje umsebenzi kaKristu ngeimpilo ukukholwa kwethu asikholelwa ukuthi sibe nabazalwane abaningi ukuthi mayesefikile ama-akhamhlo maseyingenile ezakithi cha asikholelwa kulo sikholelwa uKristu zona siyayifuna ezakithi ingenile kodwa into esenza sikhole uKristu bazalwane thiwani Ngokuba singumsebenzi wakhe kuKristu Jesu. Sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisela ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. ya Ngakho khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama. nansi indaba lalela lithi iBhayibheli khumbulani ukuthi nina nikade ningabezizwe ngokwenyama ngamamazwi thina esasikade sama Gentiles singebona amaJuda singewona ama-Israelites samaZulu samaXhosa samaPedi samantontona la eSouth Africa sasikude thiwani Ababizwa ngokuthi abangasoki ya yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka. ya thiwa abasokayo basibiza njengokuthi asisoki ya Okwenziwa ngezandla enyameni. lithi iBhayibheli leyo nto into yenyama leyo ya Ukuthi ngaleso sikhathi naningenaye uKristu. lithi iBhayibheli ke ngesikhathi ke sibizwa kanjalo sasingenaye uKristu thiwa Naningaphandle kombuso kaIsrayeli. lithi iBhayibheli sasingaphandle kombuso kaIsrayeli haleluya sasingaphandle sasingafanele sasingabalelwe sasingadingeki sasingafuneki yonke into esiyenzayo amaJuda ethi singcolile ingakho bethi ama-Gentiles abangaphandle lawo uma bethi ngaphandle khona izinja nathi we are included silaba babengaphandle thiwani sithembile Naningabafokazi sasingabafokazi
ezivumalwaneni imarch and zesithembiso march yakwa-Israyeli yayikhipha thini ithi abaphume la ithi abaphume imarch and march yakwa-Israyeli yakamoya yayisikhipha thini sasingaphandle thiwani naningenathemba ngisho ithemba lalingekho ngoba ngisho ushaka wethu akanazulu wabumba isizwe sakaZulu impela kodwa akanalo izulu ngamama sinjengabantu abangenathemba thiwani ningenankulunkulu ngisho ezulu. uNkulunkulu asinaye into kuphela abantu ababeyazi kithi kwaZulu babazi somewhere somehow khona umuntu ekuthiwa uNkulunkulu omkhulukhulu ukhona ongaphezulu ingakho bethi umveli inqange uNkulunkulu akavelanga ngoba lethi umveli inqange lisho ukuthi wavela kuqala uNkulunkulu akavelanga wayesoloke ekhona haleluya manje indaba yoku-understand indlela kaNkulunkulu yakithi kwaZulu nale ayifani bazakuthiwani isithembile kepha manje lithi iBhayibheli ke kepha manje awumthinti umakhelwane kepha manje but now thiwani kuKristu Jesu nina enikade nikude lithi iBhayibheli kuKristu Jesu thina sasikade sikude senenziwe abaseduze sesenziwe ngegazi likaKristu sabaseduze ngegazi likaKristu bazalwane sasikude sasingenandawo yabo mamntana sasingenandawo sasingafuneki sasingadingeki kodwa ngoKristu Jesu nangegazi lakhe senziwa sabaseduze singayeka kanjani ukumkhonza lo awu haleluya singayeka kanjani ukumthanda lo Kristu Jesu osilande kude wasifaka ngaphakathi singayeka kanjani ukumkhonza osenzela umuso ongaka wasifaka ngaphakathi singafuneki singadingeki sibambe singcolile wasifaka kuthiwani isithembile ngokuba yena ungukuthula kwethu lithi iBhayibheli ungukuthula kwethu eyinkingeni zethu esinazo yena ukuthula ngesikhathi uxakekile ungenamali yena ukuthula and ukuthula kwakhe the shalom kind of peace ukuthula where nothing missing and nothing broken ukuthula sikuthola kuKristu ukuthula ongena ihibe ukuthula ongena inkinga ukuthula uthi noma ngabe imali awunayo kodwa ukuthula makukhona unakho konke lokho sikuthola ngoKristu bazalwane sikuthola ngoKristu sikuthola ngoKristu umusa uNkulunkulu asipha wona sithembile thiwani owenza kokubili kwaba kunye lithi iBhayibheli wenza okubili kwaba kunye wathatha amaJuda ngala nathi singamaZulu ngala wasenza saba munye wathatha abakhethiweyo ngala nathi singafuneki ngala wasenza saba munye haleluya singayeka kanjani ukumkhonza lo Jesu yintoni engangihlukanisa nothando likaKristu ngabe ukuhlupheka ngabe ukuzingela ayikho into engangihlukanisa nothando lwakhe uqedile nisithembe nowabhidliza udonga olwahlukanisayo Lithi iBhayibheli, olungubutha lolu donga obelihlukanisa abangaphesheya nabangapha lithi iBhayibheli lo Kristu Jesu walibhidliza leya yoquqaba nama VIP ayisekho bazalwane leyo quqaba nama ukubona emcimbini kufakwe uthango ukuthiwa ama VIP ngala bese kuthiwa hayi uquqaba ngala hayi mntaka baba meke kwafika oyedwa nje ku security wafika wasusa lolu cingo siyithola sasingena kancane sasingena kancane 2008 kwafika uTD Jakes la eSouth Africa lapha eNazareth hallelujah la amathikithi akhona aphela within 10 minutes 10 minutes ngiyazi kwakhona ababeyile la omama ukunene ababeyile umpostoli wayile o auntie lapha kwamakhutha ababeyile ehambe nomama ubaba umpostoli ayihamba nabeyile kule yankonzo nami ngihamba nonkosikazi ngazama ukuthenga amathikithi uquqaba la ilanda uquqaba I think oku 50 rand awoquqaba 2008 I think awu 50 rand mase kuthi abama VIP I think awu 100 rand kwakushiphi konke
aphela within 10 minutes. Ngathi ngiyafika kwama-VIP asephelile, ngayithola sengisoquqabeni. Sasuka la nonkosikazi saya eGoli, sahlala ehotel ngethikithi nje ka-50. But kunabangani bami ababenalawo ama-VIP basheshe bawathola bona. Omfundisi uNdlovu lapha eRinyani babenawo ama-VIP bona, babesheshe bawathola ama-VIP, mina ngangawathola. But into eyasiza nonkosikazi ukuvuka early. Savuka early, sadla i-breakfast ehotel. Saphuma early, sathi fanele siphumele ngoba kuyogcwala la. Uma sifika early, uthango oluhlukanisa ama-VIP noquqaba alikakofakwa mntakababa. Sathi masifika nonkosi nangu khona. Sabe singena kuma-VIP. Abangani bami ngangikhuluma nabo nikephi bethi siyeza. Bayithola besendaweni yoquqaba. Uthango lafakwa late. Lafakwa thina sasingapha. Hayi mntakababa, sesingaphakathi. Ongaphesheya. Uthango lithi iBhayibheli uKristu Jesu walisusa. Sathola indawo. Sayithola sesingaphambili. Sayithola hawu bazalwane. Sayithola sesingaphakathi. Ngathe ngiphuma ngabona iphepha ngakusasa lithi abantu ababelapha babe over 120,000. Usuku lami ke noma insuku zami zakhathwa short. Ngoba umpostoli wangithinta nje ntambama. Wathi umpostoli kusasa ngikho esontweni, nawe awukho esontweni, akukwazi ukwenzeka lokho. Kufanele kube khona ohambayo phakathi kwethu obuyele eThekwini. Uyabona uma utshelwa kanjalo kuclear ukuthi kutshelwa wena kodwa. Kuclear kutshelwa ngatshela unkosikazi. Xoshwa thina la sigoduwe. Sabuya nonkosikazi. Kodwa kumnandi. Sibuzwile ubumnandi bama-VIP. Sasimbuka kanje yena lozo shumela sasimbuka kanje. Ababehlabelela sasibabuka kanje ngoba besingafanele. Kodwa saziwa sabaseduzana. Hayi bazana kuKristu injalo indaba. Injalo indaba na kuKristu besingafanele. Even udongo lalisahlukanisa. uJesu elenge esiphambanweni. Lithi iBhayibheli isihenqo sethempeli sadabuka kusuka phezulu kuya phansi. Wenzani Jesu? Ngisusa udonga olihlukanisa uqaba nabakhethiweyo. Namhlanje asiwona amaJuda, still sisama-Gentiles, sisama-non-Jews namanje, kodwa singaphakathi mntakababa. Instead sikhulekela wona amaJuda ukuthi nawo awamamukele uKristu Jesu abe inkosi. No, ithina esasingaphakathi, ithina esasithandazela bona. Mukhulu owamamukelayo. Mayingabazi mntakababa, mawusuku uyogubha uyophasika, uyophasukela into enkulu kakhulu, uyophasukela into enkulu. Njengamanje lapha yakwa-Israyeli iChristianity I think inkolo yesithathu. Njengamanje inkolo yesithathu, sengisho ngobuningi babantu abamfuna uJesu nababantu. Kodwa thina usuku lethu iBhayibheli sigunyatha ukuthi asibakhulekele every day. Asikhulekele ukuthula kuleya ndawo, futhi asikufuni ukuthula kungena Kristu. Sifuna ukuthula kunoKristu phakathi. Sifuna ukuthula okulethwe uKristu. Yini indaba sesingaphakathi? Lithini sithembisi? Uqedile? Ngenyama yakhe ewenzile ize umthetho wemiyalo esezimisweni. Suqedile sithembile. Lithi iBhayibheli ayeze kubo abamamukelayo. Kodwa ke bonke abamamukelayo baphiwa amandla, baphiwa ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. No, inkulu kakhulu into esiyiyona bazalwane. Inkulu kakhulu into esiyiyo ezweni. Wena ungayibukeli phansi. Ngicela mntakababa ukuthi mawuhamba nje uhamba ukhokhoba kube ukuthi uhlonipha nje ukuhlonipha kwakho. Kodwa ungakhokhobisi ukuthi wena u-inferior kwabanye abantu. Ungazenyezi kwabanye abantu. Inkulu kakhulu into yiyona. That is why even ematiyena abawenzayo bakuncenga kabi ukuthi woza uzovula ngomkhuleko, because bayazi amandla akho ukuthi into yabo ngeke iphumelele uma ungeke asiko bavulela ngomkhuleko ematiyena abo, kodwa bona basuke bazi ukuthi inkulu into lo mntanayo. Ngisho ngakuphi ushukela namhlanje, akuphi usawoti kusasa, kodwa akujiki ukuthi wena umkhulu. Lithi iBhayibheli uyinhloko wena uyena umsili. Uyinhloko wena awuwona umsili. Ngenxa yalo owamamukelayo. Cela siphakameni simengene.
bewungayeka kanjani ukumamukela uKristu Jesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho? Bawungayeka kanjani ukuthatha uJesu nawe uphume la ukhona, usuke la ukhona, wamukela inkosi yamakhosi omdala kuneyinsuku, nawe ube mkhulu ngisho abantu bangakubuka enyameni bekubona umncinyane, bakubona ungeyilutho, kodwa ngokukaNkulunkulu mkhulu, uzelwe uNkulunkulu ngomoya. Mawukhona la uthi mfundisi ngiyamdinga lo Jesu, angikaze ngimamukele uKristu Jesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami. Yena ukhona uJesu, ulinde wena, ufuna wena ukuthi ke umamukele. Nanti ithuba lokwamukela uKristu Jesu. Mawukhona uthi mfundisi ngiyamdinga lo Jesu, ngicela uphakamise isandla sakho ngithandaze kanye nawe. Mawukhona la uthi ngiyamdinga lo Jesu, phakamise isandla sakho, phakamisa ungasabi, phakamisa ngithandaze kanye nawe ekuseni. Phakamisa ungasabi, ungabasabi abantu. Umuntu ngeke aze akusize ngalutho. Enye inkinga ekhona ukuthi uyibone sigida kumnandi sicula nabantu ije uthi siyafana, asifani bazalwane. Ezweni lakomoya asifani bazalwane. Lithi iBhayibheli bezwakala bebuza ukuthi kanti ungubani lo? Ngoba nomoya uyamthobela. Ngoba lo esinaye bazalwane mase samukela uKristu, lithi iBhayibheli kwezwakala bebuzana bodwa ukuthi kahle kahle labantu siyabazi ukuthi abafundile labantu futhi bayimfunda nje, kodwa indlela abakhuluma ngayo bakhuluma ngendlela enepower kakhulu. And lithi iBhayibheli kwasho bona kwiZenzo chapter 4 bathi inkinga esiyibonayo nanga umuntu osindiswe yilabantu, nampa labantu asikwazi kushintsha lutho kulabo abantu ababukele. Abantu bakhona ababukele ngoba berealize ubukhulu balo Kristu uPetru noJohana bahamba naye. Nanti ithuba nawe ungamamukela uJesu, phakamisa isandla sakho, ungasabi, cela shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Mama umfundisi uMalunga, ngiyacela uze ngaphambili, shaya izandla, shayela uNkulunkulu.